Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi sanangibela kwezinto semgodini okinaphila niphile nje samukhuluka ukuthi subscribe saqonda modelezele ucindezele ukuze buqala ukuthola amavideo mangabe so-poster siyabonga yay izinto zenzeka kuMaskandi ziYenZekA yazi ukuthi kuno lawani kuno uye phela manje besileyo khona nomkhathazi kodwa ke nakuthiwa suka namatevana lawo okay bafresh speed fresh bhelo zinye fresh shisa pe lasiphethe khona ngempela udaba olithinta uMjaheni umfowashelembe futhi sokukhumbula ukuthi uMjaheni umfowashelembe kuyekwenzekani kube ukuthi ukhipha album entsha eka-2021 la khona athe mayekhipha kwaba khona izingoma phakathi enye yazo etalapha laphana ngempela abaculi kanye nazo izinyanga la kuthintwa khona ukuthi ngempela utalapha laphana uDr Khehlelezi futhi kuhambe kuhamba ukuthi ngempela uMjaheni kuthiwa ufuna Ngamaphoyisa uMjaheni wavela enommeli wakhe indlela thize la iveza khona ukuthi kahle kahle yena uright ngomthetho usahamba kahle bamcebisa ngendlela la ibonga khona ummeli wakhe shuro kuqhubeka kwenzeka ukuthi ngempela lapha ngempela uMjaheni ngawo lapha nomhla ka2 kuwo noDisemba kuthiwa usengomunye wabaculi asebeshile emhlabeni okuvele nje ekseni ngabo 11 la ikhathi lapho kuveza khona impela kusabalala ku trend noma kuvela kubantu einkundleni zokuxhumana zonke nje uMjaheni akatholakala indawo kanti futhi uMjaheni useshonile futhi into enzekile kube ukuthi impela induna yakhe lapha nibuloko iposter okanye ngithi umlandeli wakhe engimazi mina njengomlandeli wakhe ongomunye abalandeli bakhe abakhulu lapha ngempela ibipost iveza ukuthi kwenzekalani futhi nayo ingenye abantu ade bamthinta ukuthi ngamtholi ukudingweni ukuthi ikwazi ukuthi ikhulume naye lapha ngempela uMjaheni igama lenduna lena engiyibiza ngokuthi lapha ku Facebook uMandlezwe Makhasi Sengwayo umfokazi la abhale khona wathi kulungile wasefaka i-image yokukhala lapha nenhliziyo ezephukile wasethi nakubani uyeza sizinsizwa nathi angisho ukuthi ngithini la abhale khona kanjalo ke lapha umfoka manzini ngempela uSengwayo ebhale kanjalo edlulisa nje ukuthi ngempela uMjaheni Shelembe uyamzwela ngendlela okubuka ngayo abantu bebuza ukuthi kwenzekala ngempela ingani ukuthi ubhala amagama njena futhi into eqhubekele wasekhomenta lapha kombuzile wathi kwenze njani uSimphiwe Khumalo ubuzile wase kuba ukuthi wemphendula uthi uMjaheni uthathelwe imoto nefoni akatholakali ifoni yakhe bekukhuluma umuntu obethi uyiphoyisa kodwa manje ayisabanjwa futhi kade veze lapha ngempela ukuthi lapha ngempela akatholakali uMjaheni futhi bekukhona umuntu bekhuluma ngathi uyiphoyisa futhi ubese uMjaheni ke wayiphendulela ngempela athole khona ukuthi vele ekhasini lakhe ngazi ikhathi ntambama uye umhla ka2 lapha ngempela kuDisemba wona 2021 futhi sema ekhuluma ekhasini lakhe waseshayela ivideo layiqophile ngempela ebukeka kanje nake bafethu ngithe ake ngithathele ithuba leli ngivele ngizokhulumisana nami sekukuningi okwenzakalile kuningi kakhulu okwenzakalile engingasho nje ukuthi futhi konke lokho okukhulunyiwe kwamanga akukho nokukodwa nje kuliqiniso ngoba kuyo yonke lento esikhulunyiwe so angazi ke ukuthi ngizoqala ngakuphi mhlawumbe ngoba ke kwanama rumors ngosho njalo ngosho ama rumors ukuthi ufuna amaphoyisa mhlambe nje ukundlulisela leyo nkulumo khona nizokwazi isizwe saseMzansi ke kwathiwa ngifuna amaphoyisa mina manje angazi mhlawumbe ningangiphendulela ukuthi isigebengu nangabe kumele siboshwe siyafonelwa yini noma siyalanda isigebengu siboshwe kodwa-ke lesi sakashelembe isigebengu ebesibhizi sona sifonelwa ngazi-ke noma ngisigebengu mhlawumbe esispeshali mina esingafani nezinye iy'gebengu esifonelwayo so bakhona-ke labantu so yini manje kulokutrenda kwami sekukhona abadla nami izandla bengagezile
abangibangisa lo mthendo wami bengene bafuna ukuwona wena owabona ihashi lona waphela liyona ihashi sekukhona-ke abafuna ukuthi beyone lento abafuna ukundiza nami kwadlula-ke kulokho bafethu namhlanje ekuseni sekuvukwa ney'ndaba zokuthi ngishonile mina bafethu into kumele nikhumbule ukuthi sizele siney'ngane sinabafowethu sinodadewethu sinehlobo zethu nje abantu abasithandayo uyabona manje anikwazi ukuthi ningavele nifafaze nje amanga bese nithi ngishonile yabona ayinhle bafethu leyo nto mina ngada lapha abantu mina angizange ngispread amanga ukuthi nithi abantu bashonile okwesibili futhi okwenziwe emva kwalokho emva ukuthi kuphumela statement sokuthi ngishonile mina kubese kuphepha ifoni yami ke ngabona mina ngingasatholakala emafonini yabona ngithi ngiphethe ifoni kanti angisaphethe ifoni so abathi-ke bebefona bebethi bakhuluma namaphoyisa ukuthi mina angazi noma ngiboshiwe noma ngenziwe ini so-ke bafethu ngiyacela ukuthi kubo bonke abantu abenza lento ukuthi sihloniphaneni bafethu asihloniphaneni njengoba ngisho mina ngada lapha abantu mina ngaphonya nje abantu ngengoma akukho kubi engakwenza akekho umuntu ongazi ukuthi kuyatalajwana mina ngaphonya abantu if kwakunomuntu ophatheke kabi osola ukuthi ngisho kuye kumele nje angiqonde kahle njengomuntu washelembe angiqonde afika acacisa athi hayi wendoda la nala yabona siyilungise futhi lonto njengamadoda hayi ukuthi ngithreatenishwe mina ngithunyelwa ngabantu kuthiwa abantu abangifonele bebize ngamaphoyisa bengasiwona amaphoyisa yabona kuphinde futhi kuthiwa ngifile mina yabona enye nje into leyo ukuthi kungabe sekuchazelwa abantu mina kuthiwa ngifile emva kalokho kuhekwa ifoni yabona lokuspread indaba zokuthi mina ngifuna amaphoyisa nawo amaphoyisa ngiphambi kwawo la nawo ivende lwani ibona ivende amaphoyisa yabona akukho phoyisa mina elingifunayo and ngiyile emaphoyiseni mina ngafika ngathi ngizwa kuthiwa niyangifuna yabona ngihamba nabemeli bami bathi amaphoyisa hayi asiyazi loo nto leyo kusho ukuthi-ke sekudlulileke kulokho manje into sekuhlanjalazwa umndeni wami ney'ngane zami ngoba phela nginey'ngane mina ngizele ngilo mculo okhonile ukuthi ezale yabona okhonile ukuthi ezale yena so ney'ngane mina bafethu ngizele lento leyo ukuthi kuhekwa amafoni ami kudunyiswa ukuthi mina sengishonile ayiyinhle leyo nto bafethu iyekeleni leyo nto leyo ayiyinhle njoba ngasho ukuthi mina ngada lapha abantu mina ngesihle futhi akho nhlambe lapha yana umdlalo kaMaskandi yabo so kulo gxoba kwami abantu yabona sengithola nje yabona ayi yazi buhlungu lento angisakhona nokuenjoy ingoma yami ukuthi iyatrenda yabona ngiyaphazamiseka yabona abantu bangiphazamisa impela bangilunguza ngisetoilet awabona umuntu ekulunguza usetoilet ukuthi uyaphazamiseka usathi uhleli kahle nje ngoba phela nawo usetoilet ila usuke uthi ukhululekile khona bese kuba khona umuntu okulunguzayo so lonto ayifuneki bafethu ngizoqeda lamanga lawa abekhona ngishonile mina ngiphila saka futhi angeze ukushona okwesibili angiboshiwe mina futhi noma ngabe bekufuneka ngiboshwe icase yami mina i-deformation of character akusiyo icase yamaphoyisa icase yasecourt leyo la kumele ngi-attende khona ecourt umuntu kusho ukuthi kumele ngisuwe bese ngi-attende ecourt lamaphoyisa lawa mbumbulu abengifonela basenkingeni laba bantu ngoba kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo abantu abangena enkingeni manje obani obona la ibona labo mfana gijima
ovele kuthiwa hayi mfana gijima uyothenga ibox esitolo, nawo umuntu egijima kuthiwa gijima ufonele umjaheni, nawo umuntu ethwala ikhanda elikhulu efonele umjaheni, engabe esabuza ukuthi hayi mangabe umlungu wakhe lo muntu uma uthi hayi kahle mlungu simfonelelani manje umjaheni, umuntu engabe esabuza nje ethwala ikhanda elikhulu, hayi nami ngiyamfonela umjaheni, yemjaheni ngiyiphoyisa ngiyakufuna. Into engizoyibona ukuthi ke bazongena enkingeni-ke, ngoba kuyo yonke lento eyenzakalayo njengamanje empilweni nami, mina abantu engibaziyo yibona kade befonela mina, yabona. Nasekhekho amafoni ami kwandisa indaba mina zokuthi ngishonile yonke leyo nto leyo, yibo abantu abazongena enkingeni ngaleyo nto leyo, yabo. Umuntu obenenkinga ningaphumela obala la, ngathi ngiyaxolisa kuthinteke kabi ozubuhlungu, angizange ngimenshine igama lami ukuthi hayi ozubuhlungu mhlawumbe nocabanga ukuthi ngisho kuye hayi ngiyaxolisa ngaphumela obala. So umuntu onenkinga kumele ngabe uqondana nami, lo muntu kumele ngabe uqondana nami ekhulume nami, hayi lento esiyenziwa ngoba nami nginabafethu, nginodadewethu, nobaba noma nensizwa-ke zakithi ney'ngane engiyizele ezingeke zibekezelele lo dodo owenziwayo ukuthi kukhulunywe ngami mina kuthiwa ngishonile, kukhulunywe ngami kuthiwa ngiboshiwe ngingaboshiwe. So-ke bafethu, umjaheni ukhona, uyaphila saka, akazange eshone. Futhi okwesibili, angaze ngibaleke mina futhi angaze ngicashe, angaze futhi ngizwe kuthiwa uma kufunakala isigebengu kufuneka sifonelwe, ngilo ngifonelwa amanye amadoda, hayi ngifonela cha. Isigebengu nasonile siyalandwa la silandwa khona siboshwe, angilisabi ijele, anginankinga nejele, kodwa uma kufuneka ngiboshwe into khona kufuneka ngiboshwe. Ingakho ngisho ukuthi-ke ngenhlanhla ngiyibhinqa leli libuye lazi umthetho kancane, ukuthi umthetho ngiyawazi and nami nginabameli abangimele. Lento lena isiqala ukuthi ingene kwesinye stage, siqala manje ukuthi ingene kwesinye stage mangabe isiyenza ngale ndlela, and angeke izibe yinhle. Nami ngumuntu onabantu bakubo abamthandayo nezinsizwa zangakubo, angeke isaba yinhle ezikwabo. Nami am connected kubantu abazi izinto, so angifuni ukuthi kufike lapho. And mangingakhuluma ngoba kukhulunywa ngalento ukuthi kuhlambalazeka izithunzi zabantu, mangingakhuluma mina ngivula umlomo wami ngikhuluma about lento le, baningi abantu angicabanga ukuthi izithunzi lezo ziyohlambalazeka kakhulu, ngoba ukuthi nina anazi uyabona thina ngoba sama-artist nje kukholelwa kuthiwa omjaheni bata lapho, kunabantu la abafonayo, umuntu ekufonele ekucele ukuthi hayi wenkunzi ngicela ungithinte ngizokhona ukuthi ngitrend, kodwa kangifuni ukungena kuma-details. So sengisholo ukuthi mina mangathiwa ngiyakhuluma la ngivula umlomo ngiyakhuluma, amaningi amahlaza angavela. Kulungileke bafethu, angeke ngibale ushukela, ngiyaphila kodwa ngoba nikhuluma nami nje ngiyaphila. Ngiyadrive manje futhi uma kukhona ongifunayo ngiyadrive njalo ngibona la N14 ngisegarage la eBonjo, uma kukhona ongifunayo ngiyeza kimi njengamanje eBonjo N14 umgwaqo lo obheke ePitoli. Kunjalo lunjalo impela nje udaba walibeka laphana yena umfo kaShelembe laphana umjaheni, elibeka ngendlela nje olungayo ngokwakhe. Nangempela wazowakhomba amaphoyisa laphana ukuthi amaphoyisa akanankinga nawo. Kunjalo nje shuthi kwenzakala la kahle ngoba ukhuluma ngokuthi uhekhiwe, ngaba ukuthi uhekhiwe, kodwa-ke vele abaningi bebekhuluma besho into ey'hlukene bethi njengamanje isikhathi sokuthi kutrendwe ngoba bekhishwa ama-album thizeni, abantu bafuna ukutrenda ndlela thize, abanye babona sengathi kuseyindlela futhi leyo kutrenda yakhe laphana ngempela umfo kaShelembe. Akusho uvula khona usho ubona kanjani? Ubona sengathi ngempela umjaheni bamhekile okanye ngaba ukuthi ngempela umjaheni laphana uzama indlela ukuthi naye evele ebalazweni, njengoba kuyimanje kunabaculi abasebalazweni nabatrendayo ngendlela okungayo bevela ngodaba oluthinta umculo wabo nokuthi bayakhipha kulezi nsuku. Akusho uvula lakho phansi comment section bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.